Abana besisi bangakhuluma indaba ANC useduze kwami. Athatha nje ibhodla ngokusakaza ikhanda kabuhlungu kabi. Ufe ushiye ingane zakho. Ngakutshela. Ngoba ngisemazweni nje ngalahla iprofession yami ngenxa lo ANC. Or the professional lesson that you can't fucking can't. Namhlanje kusemazweni ngatravel, I left my country 8 hours in a flight. Now I'm here because of this ANC. Yangizwa umuntu ufundisile ingane ayisebenzi hleze ekhaya. Namhlanje uyangibona ukuthi ngiyaguga manje namhlanje. Kodwa ngisasebenza namhlanje. Mangivuka ekuseni ngicabanga ukuthi ngikude kanjani nekhanda. Uyabona sisi? Uyayibona? Angifuni nje uzokhuluma indaba lo doti lo. Uyangizwa yini? Uyangizwa kahle? Kuba ugcinile nje la kumina. Ukhuluma indaba ka-ANC. Uyangizwa? Because ngiyise ekhantrini yami kwakuthi makushaya isikhathi ukuthi ngiholile ngithatha imali yami ngiyibheke ngibona ukuthi imali yami yonke iyangima-asset and otherwise if I don't pay I'm going to lose everything. Ngisebenzela ini? Ngaleso sikhathi I have to go in front of the community, my community, to be a nurse with a smile. How can I smile when I know that I'm not happy? How can I smile when I know that my fridge is empty but I get paid yesterday? There's no money. Ramaphosa asinikeza increment. Ufundisele ingane ihlezi ibuka wena insizwe. Uzela insizwe sihlezi ekhaya. Itifiketi zalenga. Ngibona ngiyafundisa enza huko. Is it funny? Is it make you happy this ANC? Ukhiphe 3,000. Amanathenga ukudla. Kudla kubuye ngaphelele because ukudla kuyadura. Ufuna ukufaka upetrol emotweni, petrol uyadura. Uyamarapoti nazigebengu. Yini le nifuna aningitshele. Tell me yini ayifuna ke-ANC. You don't let anyone go Ramaphosa because no Ramaphosa is useless. It's a statue, not doing anything, just keeping us poor. Nifuna ukuthi kuzokwenzakaleni kahle kahle. Yini nifuna ukuthi yenzeke? Kule age enguyo mina. I'm not supposed to be in a foreign country right now. I'm not supposed to work. I'm supposed to work now, looking forward for my pension. Ngitshela ngo-ANC siyazi ANC ungihlukumezile empilweni yami yangizwa yini? Ungihlukumezile kumanje njengoba ngisacabanga ukuthi mangabe ngifike eSouth Africa ngizwe nje kuthiwa abantu be-ANC bahlangene bane-conference ngifike nebhomu yangizwa andiqhume nisakaza-ke nife ngoba nisibulalela ikhantri. Kudla kuyadura kusho ukuthi nithi nina cha kudla kuyadura njengoba namaphosa esifake enhluphekweni ngamabomu nje ethatha amalahle ewahambisa phesheya ethi thina sibe ku-load shedding. Ama-companies ayamuva. My brother lost the job because of this load shedding lapha ekantrini yakho. Kufanele ukuthi mina manje ngithwale yonke into ngisapothe ikhaya ngisapothe ingane. People, meaning we are not even in profession, you are not educated. Niyondliwa. That's why ningaboni ubunzima sibuthoyele kulo country le. Country rich, we are not supposed to be here. We are not supposed to be like this. Our country is very scary. We need a real leader. They're not ANC. Not lezo zinja zamasela. Ngitshela ngo-ANC mina. Ngizimtshela. Because njengoba ngina nje ngiyacabanga ukuthi mangafika when I land in South Africa. I'm judging your trend. I'm telling you. Ngiyolibheka la ngikhona. Ngiyokwenza sure ukuthi even if I die ngiyofana abaningi. Fuck off man, ngikhathele ANC manje. Fuck off zinja. Ngikhathele. Uyangizwa sisi? I'm tired.